Intatheli yezindaba ze-Newsroom Africa uPhila Mthembu unkanise ngaphandle kwekhaya likaMvelase eNhlungwane Olundi. Sixhumana naye bukhoma njengamanje ukuthola okwenzeka njengamanje. Phila, siyakwamukela ezindabeni zethu. Emva kwamasonto amathathu kwenzeka isigameko, umndeni usuzothola ithuba lokubeka ngesizotha indodana yawo kulandela ukulinda imiphumela yolibofuzo. Unjani umuzwa ekhaya? Sibambe ngazo zombili kuwena Thabile lapho e-studio. Engingakusho nje ukuthi isimo asikho sihle neze la ekhaya. Ngingasho nje ukuthi usizi yinto ephezulu kanjalo nomunye. Ikakhulukazi uma ngabe sikhumbula indlela uMthokozisi abulawa ngayo. Sokhumbula ukuthi kuke kwashaqisa abaningi izwe nje lonkana begxeka isigameko ngendlela futhi okwenzeke ngayo, ikakhulukazi ke umphakathi futhi esike sathola ithuba lokuthi sikhulume nawo selokhu sifikile la ekhaya namuhla. Bebefika ke bephuma bengena bezokweseka umndeni, ikakhulukazi umama wakhe uMthokozisi, njengoba sazi ke ukuthi nguye kuphela ongumntana wakhe. Njengamanje sike satshela ukuthiwa nangokwempilo nje akekho esimeni esikahle. Ngizokhuluma nomalume wakhe uMthokozisi njengamanje uDr Khuzwayo ukuthi asichazele nje kabanzi ngezinhlelo zabo namhlanje, ikakhulukazi nje basebelindele ukwamukela isidumbu sakhe uMthokozisi esabona ngokwezithombe ezasabalala ezinkundleni zokuxhumana ukuthi sasha sangqonqa emotweni yakhe ayesebenza ngayo. Siyabonga kakhulu ngethuba osinikeza lona malume. Mhlawumbe mase usithatha usibeke nje ukuthi umndeni uqhuba kanjani nanokuthi izinhlelo esingazilindela namhlanje zithini. Angibonga ithuba msakazi wami. Iy'nhlelo zomndeni ngiqale nje la ekukhathazekeni okukhulu, ukhathazekile umndeni kubuhlungu kakhulu. Kuyazwela nakuba nje kuziqinisa ngenxa yokuthi phela kumele wemukele ngaphambi kokuthi nje-ke uthole amandla nomfutho wokwenza amalungiselelo omngcwabo njengoba enjalo. Njengamanje-ke abalande umzimba, iy'nsalela zomzimba, ngasho njalo nje-ke sebevele sebesendleleni around iZululand district, okuthi sebeseduze sebengafika noma yinini. Ozothi mayefika ngokwesintu kube khona umthetho othi engangeni ngaphakathi, njengoba sizokhumbula ukuthi khona la indaba yokulimala ngengozi, isibhamu kanjalo nomlilo. Futhi-ke uzobe-ke esebekwa ngaphandle komuzi njengoba naziya iy'nsizwa leziya zikhanda umkhukhu lapha akazofikela khona, abekwe khona, agezwe amanxeba, bese banempahla yegceke yokumgeza amanxeba esibhamu, bese bakhona inkomo yegceke futhi yesibili yokumbhula umlilo. Phinde kube khona eyesithathu futhi nayo eyokuthi manje-ke sekubuyiselwa umzimba wakhe, ngoba sikhumbula ukuthi-ke kwaba nesimo sokusha, umzimba cishe kwasala ingxenye encane kakhulu yomzimba wakhe. Futhi-ke kuzobe sekucela ukuthi nje akubuyele ikhanda, amehlo, ingalo, umlomo, nakho konke nje kade nakho ephila. Ngaphambi kokuthi sikudedele malume, mhlawumbe ungathi njengomndeni nizizwa kanjani, ikakhulukazi masicabanga nje ukuthi abanye benu nizobe nimbona kokuqala selokhu kwenzeka lesi sigameko? Kukhona lobo buhlungu nje obungaphakathi bokuthi yini esizoyibona ebhokisini, ngoba kuba khona lowo mzuzu ngokwesiko lokuthi abomndeni benikwe ithuba lokuthi bembone. Ngiye ngithi maybe kungcono lo osuke egulile ngoba usuke uzombona wonke umzimba unjengoba unjalo. Lo kuzobe kuwukuqala nqa simbona indlela ayiyo, nokuyinto engikholwa ukuthi izokhalisa abantu abaningi mase belivula ibhokisi sekubonakala ukuthi kanti kwaba nje. Siyabonga kakhulu malume ngesikhathi sakho. Umalume wakhe uMthokozisi esilandisa nje esitshela ngezinhlelo abanazo, njengoba sazi ukuthi kusasa kuzobeka inkonzo yakhe yokumphelezela eseyobekwa endaweni yakhe yokugcina. Siye sabona futhi nobuholi bukahulumeni besifundazwe iKwaZulu Natal, ungqongqoshe umphathiswa womnyango wezokuthuthukiswa komphakathi uMbalishinga eyovakashela futhi lo mndeni eletha nosonhlalakahle ukuze bezokwazi ukuthi beluleke umndeni ngokomqondo. Thabile, ngiziphosa kuwe e-studio. Sibonga kakhulu bekuyintatheli Newsroom Africa uPhila Mthembu esibikela bukhoma esenhlungwane Olundi enyakatho yaKwaZulu Natal.